namhlanje ngivolontiye ngamavolontiye engikhokhelwa ngumuntu. So angizuyigcina sibonge manje sizocela umese wekhekhe nekhekhe sesizoshaya usika lwekhekhe. Into emnandi-ke ukuthi akusibe ikhekhe lomshado. Azikho impisha eyidipresa njengey'mpishi zekhekhe lomshado. Ufike ungamasindwa yikho umshado wakhe. Azodipresa umakoti engakangeni nasinda. Athi ngane yami, ngithi uze wazi ukuthi umeni ufana nendleshana. Abangaphakathi bafuna ukuphuma, abangaphandle bafuna ukungena bathi abangaphakathi. Umshado wakhe usindi ubona ngoba esikhuluma nje ngasikhuluma nenkolo kodwa uyiphezezela usikanga so ngicela ngoba basekishini ngasikhathana kancane ngicela wangamasha sikhiphele umese sikhwameni